Ngawusho mengaseqhamuka inyaka nje la ungenze njani njengoba sesicongweni kanje ngingakubaleka ngikushiye ngikutshela. Hayi Nontsikelelo ukukhuluma ngenyoka ufika ekhaya ukuvela kwayo ukufa kwayo lapha mina. We ma wena ungabaleka kuqala ngenje ngikubone ngisho ukuthi wehleni nesihlahleni. Hey ngaze kuqhamuka imamba ngempela hayi. Ungibambe ngani? We hayibo ngabamba inkonzo engaka. Sengiyinkunzi. Hayibo sindawo. Awuzongitshela nje ngiyasinda mina. Ngiyakutshela ke namhlanje uyasinda. Hayi wazi wahleka ke ngonawe. Hawu Kanti sengonile mina ngalokho. hayi akusona isona. Ukuthi nje kunento ebalekile bengithanda sikhulume namhlanje. Uma usikubalekile uhlale kulona udaba. Oh ngisakhumbula ukuthi kusasa abo ngesikhathi memula kathi ke Umuntu kumele aqale phansi ayilungiselele. Nontsikelelo. Nontsikelelo. Wena umithi soba, umithi ngane kaba. Hayibo Mnqobi. Umbuzo onjani ke lo ngibuza wona? Kanti mina ngintombi kabani? Ngilala noba. Hayibo. Nontsikelelo akuyona nje into yokudlala ukumithi. Mina ke nje futhi angimithisi nje mina. Angimithisi mina. Wena uyazazi ukuthi umithisi ubani. Lali ibhadi lami. Ngicela ukubuza ke ngenze njani? Ngoba phela ngimithi ingane yakho mina. Futhi leyo nto leyo kumele iyobikwa kini. Nontsikelelo ngifuna ukubuyisiswa nosibikaphi. Kodwa mina ngifuna ukuphoxeka ngiyayifikela ke lapha ekhaya. Hayibo Mnqobi. Okokuqala wena wathatha umntombi bami. Manje usungimithisile ucathile lezo zinto lezi zizokhokhela ba kumele uhambe uyohlawula ekhaya ukhokhe nenkomo kamama. Nontsikelelo uma wakho ufuna inkomo yakhe. Kwamina ke anginayo nje inkomo okuyeyami kodwa kuyadlula mina. Wena Nontsikelelo uhlulekile ukuhlonipha abazali bakho bekiyala uma wakho nobaba wakho. Wazokhohliswa yimini. Wavuma ukuthi mina nawe silala. Emva kwalokho usuzongitshela ukuthi umithi usangikhole kanjani kuleyo ngane yami. Uhluleke ukuhlonipha abantu abakuzalayo abakukhulisile. Awu wathula manje ngikhuluma nawe Nontsikelelo. Ungangicobisela amehlo. Nontsikelelo uhlulekile wena ukulalela uma wakho benobaba wakho. Wena uloku ungichomela ukuthi kini umthetho uqinile kodwa wakwazi ukuthi ulalele mina. Mina angikwazi ukuthi ngithathe ngomfazi wami ngoba uhluleke ukuhlonipha abazali bakho. Mina uzokwazi kanjani ukungilalela? Uphula umthetho wakini. Imfundiso yakini. Nontsikelelo awuzama ucabange kahle. Noma mhlambe uzonginyakazisa. Ufuna ukuthi ngizothini? Cabanga kahle Nontsikelelo. Konke bengikwenza ngingakuthandi ngikwenzisa ukuthanda wena. Namhlanje ungenza kanjena wena konke ade ukwenza ubuvela ufuna ukuzuza umzimba wami. Uyithathele isibaya sikababa. Uyaphika manje awufuni ukukhokha inkomo kamama. Kodwa ke Nontsikelelo ukuba umuntu oqotho awuzobalalela abazali bakho. Ngeke ungitshele shona wonke umuntu omthandayo ulala naye. Sithi wonke umuntu ovela wamthanda nje kufanele ulale naye. Uyokhukhu njani? Awahle Nontsikelelo. Kodwa Manqobi Musa phela ukusala usungenza umuntu omumbi ngaleyo ndlela. Wazi kahle wena ukuthi wangifica ngiyimuntu oyiphethe kahle. Manje usuzongitshela lento engitshela yona musuku ungenza kanjalo. Sengumanqoba manje mina. Usho ukuthi Manqoba indoda yakho. Wena uhamba utshela yona ukuthi umithi. Hayi mina. Cha namnqobi. Awusiyena Manqoba ngididekile mangithi Manqoba. Mina ke Nontsikelelo indaba yakho yokumitha angiyingini. Futhi ningayihluphi ngokuya lapha ekhaya nobikisiso.